Alibonge igama lenkosi. Ngingakubingeleli mina, ngicela ukuthi ubingelele nje uhlele eduzane kwakhe. Selokhu sifikile esontweni awumbingelelanga umakhelwane. Sawubona umakhelwane sesikhoneni benkosi string nje esincane. Sesingene indawo kubalekelwa izulu nomhlaba. Sithatha isibindi ke Nkosi yami namhlanje sokusondela kulobo buso bakho. Isihlalweni sakho esishaluza amalanga bomlilo ezungelezwa amakherubi. Elinye lisho kwelinye lithi ingcwele ingcwele inkosi uJehova mnikazi wamandla onke. Ebese ithempeli ligcwala umusi wenkazimulo yakho. Wena ngubo yakho igcwalisa ithempeli izulu isihlalo sakho sobukhosi. Hlabise yabelo seinyawo zakhe. Yiphi indlu umuntu abengakwakhela yona emhlabeni kodwa namhlanje sithi izwi ugcwalise leli thende. uNkulunkulu waphakade, uNkulunkulu wenkazimulo, wena ofohla njengokufohla kwamanzi amaningi. Siyibandla lakho namhlanje siphakamisela amazwi ethu, siphakamisela indumiso yethu kuwohlele esihlalweni. Mawuzwe indumiso yabantwana bakho abayenza kuleli tende namhlanje egameni likaJesu. Haleluya. Sodwa bazalwane ngicela simbingelele osihlangane ngaye namhlanje egameni likaJesu. Asizana kumuntu akusisonto le nje ubona asinabhena asinade nekhanda lika Madam no Mr. Sorenso inhlanganiso nje kaNkulunkulu. Manje ke ukufisa kwami ukuthi lo esihlangene ngaye sisimuzwe ukuthi ukhona okanye nathi namhlanje mini sizoqhubeka soshesha ngesenze into eziningi kodwa nje ngathi singenza sure ukuthi lo esihlangene ngaye ukhona lapha phakathi kwethu. Mhlawumbe wena usumzwile sengenza ukuthi nalo seceni kwakho bengakamuzwa naye azagcine semzwile. Vele guarantee sinawo bafowethu ukuthi nje masibabili noma sibathathu sihlangene igama lakhe sekuguaranteed ukuthi ukhona. Kodwa sengenza ukuthi nalo seceni kwakho azamuzwe ukuthi ukhona. Bafowethu akusizintshu mayelo yaze iphendula imithandazo akusikukhuluma kwalo phambili ukuthi uNkulunkulu nje ubekhona. Konke yashiwo yilabo ababekhala laphana kushona uLazaro. Umchazwa nje ilosisi othi Nkosi kube bewukhona ngabe umfowethu akafana. Noma ungenzanga lutho lokhu ukuthi ubukhona bekuzomgcina uLazaro ephila. Noma ungamthandaza akasho ukuthi kube uthandazile Jesu. Akasho ukuthi Jesu kube ubuwe uthi nje kube ubukhona ngabe umfowethu akafana. Manje namhlanje ngifuna ukuthi simeme ubukhona bakhe nalo befike kunento ebifile la endlini isalisivuka. Sanibonani makholwe emondo likhona kodwa nalo befike sekukhona segcwatshiwe usale sekuvuka namhlanje. Sisebukhoneni bukaNkulunkulu bazalwane elithi iBhayibheli bake behlisela umuntu ngohlaka bathi asayibona indlela emnyango kodwa noma umnyango uvalekile sesiyobhoboza uphahla ngoba sifuna ukuthi afike eduze kaJesu. Akangibona izandla zabantu abathi ikhonto engizenayo namhlanje ngifuna ukuyehlisela enyaweni kaJesu. Awu sanibona yasizokhonza abathi ngifuna ukuyehlisela enyaweni zikaJesu, enyaweni zikaJesu, enyaweni zikaJesu. Asizange esontweni makholwa size kuye njalo seduze kwakho othi size kuJesu. Nyakasise othi size kuJesu. Ngisondeza nje mhlambe nawe owase assembly owase faith owase full gospel owase African gospel owakuyi ministry Lord Jesu esihlangene naye uJesu yedwa nje manje sifuna sihlangane kuJesu. Mhlambe siyahlukana ngemibono kodwa nje siyahlangana kule ethu Jesu inkosi. Wadabula amazulu wehla weze emhlabeni wazofela izono zabantu. Wazalwa intombi uMaria into engakazi bonwe emhlabeni. Kwamenyezelwa kwathiwa a virgin shall conceive and give birth. Kwaphela 400 years ingabonakalanga leyo nto until kufika ingelosi yathi
wena ofuna isimusa inkosi nawe yakhulela intombi into engakazi ibona sizonke menzela into engakazi ibona nasemondlo bafowethu asisho ukuthi siphethe into engcono kodwa nje sonke menzela uNkulunkulu ohlukileyo ohlukile wehlukile keyboard ungangibheki ngemic ake ngizwa amakholwa ngithanda ukuthi masibela le nhlokomo nale nhlokomo umhlabeleli wecilongo uthi njengomfula kodloma kudunyiswa inkosi manje ngeke siyiqale le nhlokomo ngale bakholwa masihluleke la emondlo ngeke siyiqale ezulwini le nhlokomo kumele ngifuna sisho nje sithi wehlukile uyayizwa ke nawe awusala usuliza balisi iphimbo lakho sisho nje sonke engekho keyboard engekho background sisho thina siyabazalwane namhla simmemezele uNkulunkulu ohlukile angithi bafethu uJesu sehlanganisiwe manje sibalekile into ukuthi basike sahlangana before sikhonze siqale sithi kuba bonke oThixo akekho njengawe siqale sithi umkhulu kunakho konke uphakeme kunokuphakama ujulile kunokujula uqinile kunezintaba wehlukile sesiyaqala lo mhlangano wethu ohlangene ngawe sihlangene ngegama lakho Nkosi yami akukho kunye sihlangene ngegama lakho nasemondlo simngawe nje kule ndawo sizomemezela wena uNkulunkulu ophakade sizomemezela wena nzulu yemfihlakalo sizomemezela wena uNkulunkulu obukuze kube phakade uyodlula izulu uyodlula umhlaba nalo esimkuwo uyobumile phezulu kwakho konke siyabonga Nkosi haleluya singahlala phansi uminga phezulu ngizama ukuthi njalo ngilokhu ngikukhonsisa nje lezi zinto zala ekhaya kuze mhlambe ukuthi kufika nasezwini ube susizakela yabona vele kuthiwe yimina engizoni welcome nginichazela izinto manje angisayise ngichazela ukuthi into yala ekhaya uNkulunkulu wethu akasebenzi kuphela mase ulindele ukuthi uzosebenza mase kungeniwe nje kwaqala kwahlalwa phansi kwathiwa sesiyakhonza uNkulunkulu usuke sesebenza yazokutshela nabantu ukufika kuma convention nje abanye abantu befika ngolesihlanu ithi iqala inkonzo indaba yakhe bisiphelele uthe nje mayingena ngesango uNkulunkulu wamphendula so uNkulunkulu wethu bazana akasiyo uNkulunkulu othi izobekuzansi angigarantele nje akekho umuntu ozoginqika la endlini ngeke ubone umuntu ephinqika phansi ngeke futhi ubone ituro iphuka akho sikhwishikhwisho ozosizwa ayishingishane yabona ngoba sesisuke sakhonza uNkulunkulu wama emotions kakhulu ongena impact sonke siphume esikhalile kodwa sonke siphume njengoba sifana mawusula makeup yakho mawusula inembezi ubuyele ekhaya isimade sikulindile sikubheka njengoba sikubhekile manje la sifuna ukukunika into ozothi mawubuyele ekhaya uthi lo uNkulunkulu engiphume naye esiyoni makasebenze la endlini fika ngabawuyele endlini mawubuyela la usebenza khona noma kuthiwa lento obhekene nayo kuphi ebese ufika ukuthi uNkulunkulu wasesiyoni sekufikile kulamagceka akithi kwaXhaba sekufike kamagceka akithi kaButhelezi lo uNkulunkulu engimthole esiyoni makangisebenzele la ekhaya alibonge igama lenkosi ngibingelele bazalwane egameni lika Jesu waseNazaretha ayisengikhuluma ngaba yasho ukuthi umfana lo mfishanyana yena usikhathisile amen ayicecisa udaba lami lokuthi ke ngingumntwana kaNkulunkulu osindisiwe othethelelwe izolo alibonge igama lika Jesu ngiyazi ukuthi ke siphila kwi generation la wonke umuntu usindisiwe khona wonke umuntu yakholwa yabo wonke umuntu yakholwa bese ke mawumbuza uthi how wena ukholwa kanjani u1 no2 no3 abesathi ungangijudge nami ngikholwa ngendlela yakho yabo
kodwa ke bafethu asixazulule nje leyo nto ilula kabi ayidingi nokuthi lokhuthi hayi sengiyakuyeka ngoba uthi ukholwa ilula. John chapter 4 uJesu ehleli nowesifazane waseSamaria uthi okholwa yimi njengokusho kombhalo. Iphelela lapho nje lento okholwa yimi njengokusho kombhalo. Asizame ukuzenzela thina ama standards e salvation. The standards is the scripture. Masime embhalweni manje nokholwa kumele umbheke ukuthi lokho akukholwa kuyaqondana yini nombhalo. Manje ngikholwa njengokusho umbhalo hayi njengokusho kwesonto lami hayi njengokusho ukuthi uba nowini debate. Angithi lezi insuku sekuya ngokuthi kuhlala uba i debate kwagcina kuba owina bese kuthiwa leyo nto ngathi right ngoba isivunywe yikomiti lesonto bese kuthiwa omongameli eHot Office bathe sesingakwenza bese siyakwenza ngempela nathi ngenxa yokuthi umongameli uthe sesingakwenza. Cha bafowethu, the standard is the scripture. Izwi nje ilona standard set noma umongameli angayiphika noma angayivuma izwi simngalo. Alibonge igama lika Jesu. Igama lami ngokwanele kwakaMadisi sibonga umntwana kaNkulunkulu osindisiwe. Amen. Sengesikhathi khona ngikhona la kaMsindisi esithe ubasidenyana. Umzuzu nesikhathi esidenyana encane hey dala kakhulu lapha kaMsindisi. Kudala ngafika ngina 6 ngafika ngincane ngisashumayela ngemapheko ezituru. Singazi ngaba indoda manje sengishefa nentshebe wayongena. Yashefa nje. uJesu yamgcina umuntu, uJesu akamshiya umuntu oshiya uJesu. Amen. Ngingafika la emondlo kudala engangisamncane nabo 9 10 yokusamnyama akusamnyama ngempela sayisashumayela ngale kwakasiko kwibenda sashumela ko la emondlo la kwakunemvula khona kuthiwa kasile yandawo sashuma ethi afethu ungasiboni sesinangizane manje ngiyamzwela umuntu osuke ngibona manje acathi ngifika namhlanje vele ngizwele ishame wena ngizweli mina ishame tawubantu thina sishumayele singaphethe ama cordless lawa isound yethu kumpataniso nzima kabi uyazi ungena sasifasa ngeintambo izipika lezi zihlukana iqhuphukaziwe sishumayela siphethe ama mic ama cord kwenzeka isimanga ilanga sengale sathi sikhonza kwahlangana izwi lelinamandla izwi ongakazi ulubona ngazi noma kwakwila abathakathi noma kwakungelanga uyazi kokushumayela ubani ngalelo langa kushumayela lo shoti lo mlapha mkwakho thina futhi sasiphatha ama chorus thina sasichorasa ngalezo insuku lezi akusuka madoda ngisande soprano ke ngingakaculi lento engicula manje sengawa phela hey in my times angicula yabo sasoya saphiwe leyo voice yabo ngisakwazi sasicula siphethe ama mic ama cord liduma izwi manje ke kwakunenkinga ukuthi kwakugcwele amanzi lapha ethendeni intambo ye mic idlula lapha emanzini eze kuwe mawuyibamba nje yakushaya awubheke zasezulwini sasithathi amaduku la ukusula umshuluko sibamba umbhobho losingayivala imvuselelo angisho mina lo plastic wabazalwane wanamhlanje eseyivala imvuselelo sithatha ithawula leli bamba imic le wenze shoke ukuthi ayithinti la ngoba yakushala iyanqamuka ingoma kuvaleka amazulu kade evulekile bakushaya ngempela ugesi ukushaya nakhona yathi wakushaya usizoyilahla phansi ukushaya uthule kancane ukuthi uphinde ubuyele emic-ini usabelele uthi phakathi kwaboThixo akekho onjengawe no balinganiswa hey afana bakithi yeah cordless lawo singasashaya ugesi chorus siqede sihlabelele ushinyayele yangavala imvuselelo khona enye insizwe sasihamba naye ethi wengeme uyaphila kodwa sawubona bengiswagana ngiyamangala umuntu wakho mawusanjalo sichorasa naye lo abhuti lo ngangithi usashada manje khona umunye ubhuti hey bafowethu uJoseph umuntu wakho othi akayeke uJesu yamhlawumbe lofakazi bamkhona ukuzomsiza nje ungakavulwa nevesi Jesu ecela wakho othi akayeke uJesu akayeke noma kungenzakalani yebo bafowethu thina saqhubeka nemvuselelo phakathi nemvuselelo kwagwazwa imember yeteam yethu kwagwazwa bangenelwe ethendeni babagwaza
bamgwaza sacathi uyafa wathi mayefika simthatha lapha sebephumile abafowethu bafika bephethe ibhambe bephethe nama-okap bavele baqonda nje kuye bamuthi ngomese lapha ekhanda kabili kathathu saphuma thina sesibizwa abanye babelele endlini abanye belele etendeni bangene laba babelele etendeni bezofuna izinto ezithile khona lapha eMondlo bangenele laba babelele etendeni sabizwa thina masifika yathi mayifika le yansizwa ngiyibheka angingakazi imbone umuntu efoda ngambona uyafa lo bhuti yafa ayingibone wavala amehlo waqwequla kwasalokho kumhlophe kodwa uhleli lapha esofeni awubheke izinto zasezulwini ezihlanyayo zathi aziyibizi ambulance awubheke inhlanya zasezulwini zathi aziyibizi ambulance efa uyableed bamgwazela uvulekela zathi aziyibizi ambulance inhlanya zasezulwini ezezithi lezi ezithemba uJesu yedwa engenaphilisi hawu eyithemba uJesu yedwa engenadokotela engasiza akinawethu uJesu uhamba kanje manje uyaqhuga ngathi angashokwa umsupport ngoDr Ramdani umsupport ngephilisi lakho sama sathandaza efa evulekela sathandaza efa wabuya bafowethu wabuya yasaphila nalomuntu ekhuluma ngani usaphila namhlanje wabuya efa yasacela kwakho akaye kuJesu man ayibona ngihle isikhathi somshumeni ngenzani ngiganga ngidonsa indaba uthi lo ngixoxele indaba lokungipha nje ngathi ngingibamba ubhonzo kwathi umuntu mayelelo ubanje ubhonzo ayithamze zonke amen ngingakutshela hey sihambile naloNkulunkulu ngizalwane bami sizoqala uhlelo lwethu khona abantu abangafi kodwa engingaba ngoba sizoqhubeka nohlelo bazosithola ngendlela alibonga igama lika Jesu sisendaweni yaseDandiki ake ngisho lento ethi sikuphi lapha sisentabeni kaJehova sisentabeni yaseSiyoni igama lalento ngoba ke yonke into iyanikwa igama kodwa kusele isonto leli amen is Mount Zion Faith Ministry umuthanda futhi ungathi Mount Zion Faith Movement ngoba likho isonto yokulukhombe uthi naye Mount Zion la isonto khona enye yezinto engicela ukuchazela zona ukuthi Zion is not a geographical location but Zion is a spiritual location alibonga igama lika Jesu ayikho indlu noma ngakuthiwa kukuphi ingakho silapha nje siprove yona lento ethi Zion is not a geographical location uNkulunkulu simthandaza eDandilo isomthandazana lapha eMondlo silethe mobile ke bafowethu kuye kuzwakale isibhedlela sikhona siyisibhedlela kodwa kuye kube nezimo la kuthiwa khona nabo begula befa abantu enzansi lapha ya ebese kubakhona obhalayo babhalika bakaXaba bafowethu bese kubakhona obhalayo athi ke leli usize ngake ngalithola ngiyisedolobheni ngathi siyafa nangapha bhalela ikhansela nekhansela indlu isindaba ebese kuthiwa ke angesikwazi ukusithatha siyokwakha khona manje isibhedlela kodwa sizothumela imobile kudonswe ingqola manje basize lapha siseneyingqola zasezulwini bafowethu sifikanga namanzi sifikanga nayibhakubhaku sifike neyingqola zasezulwini nawe ubongena kwelakho kiwodi utholo lwakho usizo ngibonga igama lenkosi okuningi kuzochazwa ngezincikazi zikaNkulunkulu senginamukelile mina egameni likaNkulunkulu wakulendlu Jesu Kristu ulithemba lethu nokuthula uyasipha khona efa lethu ligcinwe ezulwini Jesus Christ, oh,
to inkonzo yethu egameni lika Jesu, amen. Sizongena kunansi into makholo egameni lika Jesu. Ngizobiza izincebe nezincikazi kaNkulunkulu lapha ezosenzela nansi into. Abafundile amaphosta bekubhala ukuthi ukubethwa kecilongo entabeni yaseSiyoni, blowing the trumpet in Zion. Alibonge igama lika Jesu. Kube bengishumayela bengiyonichazela ukuthi amacilongo ayengafani eBhayibhelini. Ufunde iBhayibheli bayazi ukuthi icilongo necilongo lalisho into ethile. Not just ukuthi amacilongo ayengafani, indawo lisuka libethwa limkuyo lalisho into ethile. A trumpet yayisho warning of war. Kwakumiwa phakathi kwentaba ethile, phakathi kwentaba yaseHoreb. Bese kushaya umuntu ezumsindo uqhamuka ngapho, wayisukazi ukuthi kuthiwa impi yeza. Umuntu ezumsindo uqhamuka ngakwenye intaba, wayazi ukuthi kuthiwa uJehova usinqobele. Umuntu ezwe icilongo likhala livela phakathi kwethabanakele, wayazi ukuthi siyabizwa, uNkulunkulu unomhlangano nathi. Lalikhona ke nelalibethwe entabeni yaseSiyoni icilongo elalisho kuthile nalo. Zion bazalwane ya establishwa uDavide, abalifunda iBhayibheli bayazi. Wayeseba nento ethi uNkulunkulu waseSiyoni bazalwane bengenawo ama on and off. Angithi yazi ukuthi uNkulunkulu bebavakashela abantu aphinda hambe ngalesa sikhathi. Kodwa entabeni yaseSiyoni wathi uDavide ke ngifuna ukumenzela isystem yokumgcina. Ugcinwa kanjani uNkulunkulu? Angazi ke noma wayesefunda wathola levisi elithi uyahlala endumisweni yabangcwele bakhe. Wayesenza nje wathi bakumele ngikhokhe imali ngizoyikhokha bakumagasela. Waqasha abantu bakhokhelwa. Wathi ngifuna abantu abazohlala behlabelela 24/7 kushintshana ama shift, ngoba sengiyitholile isystem yokuthi ugcinwa kanjani uNkulunkulu, uyadunyiswa ukuze ahlale khona. Wayeseqasha abantu wathi nihlala nikhona la nihlale nje nihlabelele. Mase nikhathele nibiza abanye kungathuleki eSiyoni, kungathuleki eSiyoni, bakuhlale kukhona iculo esihlabelayo, noma nidangele noma ni happy noma niphumelele noma niphumelelanga ningathuli. Hawu ngikhuluma nabantu baseSiyoni ngithi mina namhlanje akuthulwa bafowethu, akuthulwa kushintshana ama shift. Mawusister Thande sekhathela bizuma mjako athi awubuhlabelela ngakho ngathi ngisabambekile kusangishayile, kodwa akungathuleki lapha entabeni kaJehova, entabeni yaseSiyoni. Uma ubona ukuthi usashayekile ufonela omunye uthi awukhumbuza ihubo laseJerusalema, ngoba ngathi eBhabhiloni bayangithulisa kodwa manje akuthulwa entabeni kaJehova. Sanibonani ke ngibize nabantu bakaNkulunkulu babethe kube kabili kube bathathu. Sicela umfundisi uShoba egameni lika Jesu ukuthi ke azobetha naye. Emva kwakhe kuzolandela umama uJako. Ngizocela ukubiza ababili abanye bese ngiyaqhubeka ngiyababiza futhi ke basibethele nje namhlanje egameni lika Jesu. Umfundisi uShoba ozoqala, emva kwakhe bese ukuza umama uJako. Woza Thixo wethu ongamandla ethu usibheke. Sithi ubukhosi bonke nawa sanibonani nawa amandla onke aluthu lonke lubo lwakho. Sizwe zonke sivumelane sizodusa umntwana uJesu oyinkosi, bayede nkosi bayede nkosi.
ukuba sime ngezinyawo zethu. Hallelujah. Sisezwini likaNkulunkulu namhlanje egameni likaJesu siqhubeka nje kulo egameni likaJesu waseNazaretha. Alibonge igama likaJesu. Bayede Nkosi. Cela ubaba uMadise ukuba eze ngaphambili egameni likaJesu. Esimakade. uNkulunkulu ezulwini, uNkulunkulu emhlabeni, uNkulunkulu nangaphansi kolwandle, wena wedwa omiyo kuze kube phakade. Igama lakho liyakhothanyelwa, igama lakho uNkulunkulu lingaphezu wonke amagama, kulo konke kuyakhothama. Nasamandla ngiyamemezela